konke engenzeka wemkhulu ake ngiqalelana mhlambe noma ngicaciselene khehla lami ikhona induku yenhlahla Mkhulu. othi nje mina ngifuna esipokwe Yebo. ngifuna induku yenhlahla ikhona mangabe ifuna Yebo. bese kuzothi ma umuntu enesibindi ethi mina ngisacela ukuphakama ke manje Bashaye bonke. Yeah. awunginike lo Jessica Yeah. uzomthola futhi ofika umsebenzele Ayi. ma ethi omunye mina ngifuna nje igxolo kuphela ngoba siyalenza negxolo uyayibambela ikayela ngiyayigayela futhi ngulanda phansi kwagaya umuntu angithumeli mfana ngithumeli umuntu Khehla lapho. yela mina ngifike ngiyowulanda mina entabeni ngibuye ngugayi Bolo Enhla Production sihleli nogatsheni ubebenyathi sihleli insizwa incushe uyayibona nawe ukuthi incushe ngempela mkhulu uba le enye induku futhi noma esinye isipokwe angane ngibiza kahle Monty Spokwe yeah uthe ubani umkhendevu wenzani umkhendevu umkhendevu usebenza kakhulu umkhulu kulabo abantu bafuna ukuhlola fukuhlola kunezinyanga noma kunezangoma yebo kodwa manje thothi sangoma asizwa umkhendevu wakhelwa ukuthi azophakamisa kunomehluko nje abantu behlezi bebala bethi kunamajaji kunani kunezizwe akusona izizwe lezi akusiwa amajaji isipokwe esavusela ukuhlola ukuthi mangabe uyisangoma noma uyinyanga noma umthandazi kufika umuntu kuwe efuna ukuthi mhlambe ukhiphe igama lomuntu ila sengena khona le ndoda siyakutshela ayi athi ngiyamdinga ke nami lo ozongitshela ngithi angizwa umkhendevu ngitshela umkhendevu bathina abantu umkhendevu usebenza lapha wena umphethe umkhendevu yamnika umuntu uthi cha mina nginaye maye fika umuntu ngimsiza mkhulu lento ngikhuluma ngezwe bethi mina when it come to ukuthi ngoba into eningasiyikhuluma mangahle kuthiwe nje ubheke ama clip ami lapha engisuke ngihlola khona uyobona ukuthi akuhloli yena lo muntu kunendoda ehlolayo yilo umkhendevu osuke awavuzwa waphakama and into emnandi akusiyi into ezofika ixabane nedlozi yonke into siyincikisa ixhumane nedlozi iphakame nedlozi ayihambisana nedlozi akusisi isithwalo bengazi bethi kuyathwala kuthwalwa indoda leli sifike siyivuse thina bese si check idlozi la ukuthi liyahambisana nayo mali ngahambisana ikhona indlela eyenziwayo ukuthi livume lena hayi bafowethu ngiphethe incushe hayi abancushuza noma kanjani mkhulu yazi ukhuluma into eyisimanga la okusho ukuthi umuntu mayefika enenkinga eze kuwena umkhendevu uyena obese khuluma kodwa ekhulume kuwena noma bese utshela umuntu injalo mkhulu umkhendevu ukhuluma nami akashaya eceleni ukhuluma nami umkhendevu bese ngutshela abamuzwa abantu uzwa uwemnikazi wakhe ekhulume nawe lento ehlupha lo muntu nokumlapha umuntu futhi akaye eceleni nawe lokho yale uyibeka nje inkinga yomuntu asuke eze ngayo nendlela ozomlapha ngayo umuntu akutshela lo muntu udinga 1 2 3 sebehluphekile abantu baba mkhulu